Siyanibingelela babukeli bensizwe TV1 nabalandeli bohlelo Siyathokoza emakhosini. Babukeli, namhlanje ngize lapha phambi kwenu ngizophendula izimpendulo nemibuzo yabantu ababuzayo ngomsebenzi abawubonayo la kwi-channel abaphambili Siyathokoza TV1. Babukeli, kunama video engiwenzile anama testimony abantu abakhuluma noma ababonga umsebenzi wekhombo le abayithathile la ekhaya. Babukeli, njengoba kuphela inyanga njengomhla ka1 July namhlanje ikhombo iyahamba buthaphuthaphu, abantu bayithenga, ama-video ayaphuma, ama-calls ayangena, nginawo abanye isendleleni yakubona, abanye sebe-odile balindile ukuthi njengoba kuphela inyanga nje bekwazi ukuthi benze okufanele ukuze nekhombo ikwazi kusuka la kuthina iye kubona. Babukeli, ngizoqala ngidlulise la ngoba kunemibuzo ekhona eqhamukayo. Angiqale ngilungise le ndaba ukuthi ikhombo ngoDisemba yakhishwelana noma ikhombo ukuqala kwayo ukuze yenziwe la ekhaya yenziwe elweni. Ikhombo sasithe uphondo, ibhodlela, iswasho, intelezi. Ukwakhiwa kwale khombo yayakhelwe abantu abathi bafuna ukwenza izinsebenzo kodokotela abahlukahlukene. Abantu bebefika kodokotela benza izinsebenzo mase kuthiwa izinto zabo ngeke zilunge, abambolungisa okuthize emakhaya. Le khombo yaqhamuka kanjalo, kwase ngihlakaniswa abantu abakhande lo msebenzi, babuya nalo le msebenzi bathi umuntu medlule la nala akugeji, uyofika kudokotela eseqinile, esegezile, esihlambulukile, enomzimba oclean. Le process ithatha 5 days before uye kumuntu noma before uye kuyokwenza le nsebenzo oyoyenza. Mawunikiwe la ekhaya lo msebenzi usebenza for 5 days, mawusala usolokhu usebenzisa ngesikhathi ethize usenza ngakoda u5 days. Mayifika nje kuwena, siyasho ukuthi mayifika iproduct kuwena uyatshelwa ukuthi uzokwenza lokhu nalokhu nalokhu before uqala ukusebenzisa umsebenzi la ekhaya. Umbuzo futhi engiwutholile omunye engizama ukuphendula njengamanje, abantu bayabuza ukuthi sizwe lapha kuma testimony kuqinisa kakhulu abantu besifazane bebonga, base bebuza ukuthi kanti lo msebenzi usebenza kanjani. Bebuza ukuthi lo msebenzi njoba sizwa kubonga abantu besifazane kula ma testimony amaningi afakwe lapha, abantu besifazane yebo bayawusebenzisa lo msebenzi. Umuntu wesifazane unazi izitha, umuntu wesifazane unayo ibhizinisi alicabangayo noma analo. Sizwe omashonisa bebonga, sizwe abantu abanezitolo bebonga, sizwe abantu becela ukuthi befakelwe nabo futhi befakeleke obaba ke manje ngoba sebeyizule lento ukuthi umehluko bona bayawubona. So yebo, umuntu wesifazane le khombo uyayisebenzisa nawe. Umuntu wesifazane uyalifaka uphondo noma uyalibeka libeka khona. Umuntu wesifazane uyaba nebhodla lemali. Umuntu wesifazane uyawusebenzisa umuthi wokugquma. Umuntu wesifazane uyageza ngezinto zenhlanhla noma zokudonsa ngoba nawe unenkinga noma unazi inkinga ebhekana nomuntu wesilisa, namabhizinisi nezitha nihlangene ninodwa ngabantu besifazane ninezitha futhi zabantu besilisa. So lo msebenzi uyasebenza nakuwe umuntu wesifazane. So leyo mbuzo loyo kumama lo ngibuze lokho noma kulawa siso ngibuze lokho, athi ngiyakuphendula mengichaza kanje ukuthi ngithe ngizokuphendula kwivideo kuze nomunye uyicabangayo lento oyicabangayo ayithole le mpendulo ebengiyithumela kuwe. Masikhuluma ngokuthi wakuphela inyanga njengoba iphelile inyanga, amakhombo angeke siwavuselele, kwaphela lawo esinawo asawabuyisi ngesimo sokuthi besiwakhipha nje kuJune. Kodwa ngoba abantu bathi sicela usilinde kancane kuphela inyanga sithumelele noma sikwazi ukuthi silifake iorder kuwe, yilesi sikhathi ke manje la ekuzoba busy khona ngempela makuthiwa amakhombo lawo ayahamba. So ngiyacela ukuthi musacabanga noma usalifisa ithuba lokuthi nawe ube khona kulesi sibalo sabantu abazothatha amakhombo, isikhathi lesi manje ngithi angikhumbuza abantu aba-odile ukuthi bekhumbule ukuthi fanele bebuyele kumina bekwazi ukuthi bawathathe. Ungathi usucabangile uzo-order usubekile ngisho i-order lakho but uthola ukuthi i-product iziphele wena ungalitholanga i-order lakho. Ngisakhuluma ngama-products aphelayo, ngiyacela kunobaba ose-Cape Town owasala kwikhombo yangoDisemba eselungisile indlela yakhe ukuthi order kodwa yaphela iproduct ingokufiki kuyena. So ngiyacela ke baba, uyazazi ukuthi ubani wase Cape Town, iorder lakho ungaphuthwa futhi le
esikhona ikhombo ulifakile i-order already kwalahleka inamba sasikaza ukuxhumana naye kodwa angeke ngimushe igama futhi angeke ngiveze inamba yakhe la kodwa yena uyazazi kwi-status noma kwi-profile picture yakhe ubaba oqojeme phambi kwezihlahla ezimbili eziwu2 kunomuzi emva kwakhe. Lo baba loyo uyasazi ilokhwana ngoba nasenambeni yakhe usafaka exactly lesi sithombe leso. Ngiyacela ukuthi asithinte engaphelelwa ilesi special samanje ngenxa yokuthi asisaxhumani kodwa i-order lakhe la December lisakhona and silenzile kule khombo ngoba kwaphela izinto wagcina esala kodwa eselungisile i-order lakhe. Siyacela ke baba usithinte, ngabe ngiyakuveza igama ngoba ngiyakuveza futhi nenamba yakho nginqena ukuthi kuzoba khona abantu abazolokho bengihlupha bezenza wena. Ingcono ukutshela isithombe sakho sifakile ukuthi ugqoke kanje uhlojeme phambi kwezihlahla ezimbili ukuze uzazi ukuthi ngikhuluma nawe futhi uyakhumbula baba usithinte sikwazi ukuthi ikhombo yakho ingapheli lesinayo manje ungokuyitholi. Ngiyacela ke futhi nawe ufuna ukubukela umbukeli ofuna ikhombo njengamanje noma njengoba kuphela inyanga, I'm not sure ukuthi uyoshaya umhla wa15 isakhona le khombo indlela abantu abayilinde ngayo noma abantu asebe-order ngayo. So ngiyacela ngathi inombolo thatha i-order lakho ufone mawukuthi awungitholi efonini ngiyacela uye ku-WhatsApp ufike ushiye umyalezo ngoba ngeke ngatholakala efonini ngenxa yokuthi angikho omningi kakhulu efonini mafona but ngicela ukuthi mawuthi uyangifuna ngempela ungene ku-WhatsApp nayi inombolo ungithinte usho ukuthi ucela ukubuza ngalokhu ngoba mawuzogcina ngecall kuphela angikwazi ukubuyela kona wonke ama-calls angifonela ngoba inamba ayisaviwe. So angikwazi njalo mekufona umuntu ngibuyele kuyena, ngcono uma ngimbona ku-WhatsApp ngiyakwazi ukuthi ngibuyele kuye mekuthi ukhuluma lento engisikhuluma ngayo njengamanje yekhombo. Kuningi ke mina engibhizi ngakho, kuningi futhi engibuye ngikhulume ngakho nabantu. So ingakho ngithi angikwazi ukubuyela kunoma yiphi inamba engiyibonayo ku-WhatsApp ku-calls ami. So ngiyacela ukuthi uma u-order faka i-WhatsApp number, faka u-WhatsApp wakho WhatsApp sikwazi ukuthi sikuthumele into yakho. Uma ukuthi uyabona unawo WhatsApp ikhona ingane ekhaya ukuthi mama noma baba omdala thumela ngefoni yengane usho ulokhu njani i-message yakho, mina ngizobuyela kuwena mawuthi angitholakala efonini. Ngiyacela ke babukeli benseso TV1 ithuba lokugcina leli lokuthi sibhalisele ikhombo inyanga yokugcina le futhi angeke iphele njengoba ngisho ngeushaya umhla wa15 sakhona le khombo ngoba already abantu abangoJune basalindile nabo balinde ukuthi kuphela inyanga mase bayathatha ama-order abo. So nawe ke mbukeli ngiyakucela uma usayidinga noma ufuna ukubuza ngayo noma ukhona into ofuna ukuyibuza ngayo ngithinte kulezi inombolo ezibhaliwe la escreenini. Abantu aba-odile abalungise ingapheli ikhombo ama-order enu ngawaqedelile ngoba kubuhlungu ukuthi usubekisile kodwa kuvele ngene umuntu esikhaleni sakho enze okufanele igcina ikhombo igcina iphela ngakuyena. Wena mayisiphela ikhombo usuthi usuyalungisa sekulate isihambile. Ngiyacela nje babukeli benseso TV1 ukuthi lokhu sikwenze ngokuphuthuma ngoba iphelile inyanga nathi sizama ukuthi sidlule kule process sikwazi ukubhekana nezinye izinto esikhuluma ngazo la kwi-channel. Ngiyaneshow abaningi bayazi ukuthi basikhuluma efonini kuningi esikwenzayo kuningi futhi sikhulume ngakho. So mbukeli ngiyakucela kakhulu ukuthi ke mawusalidinga i-order lilungise usanesikhathi, lilungise njengoba kuqeda ukuphela inyanga ngoba abantu bazowathatha amakhombo azophela. Ikhombo yophondo, ibhodlela lemali, intelezi, isiwasho. Le khombo le yakhelwe abantu abanamabhizinisi abafuna ukudonsa imali, abagembulayo, abanezitha, umuntu othi mina nginezitha, umuntu othi mina ngiyathakathwa, umuntu othi mina angithandeki ebantwini, angithandeki emsebenzini, umuntu othi njengoba kudlala i-World Cup mina ngiyagembula ngiyayifuna into yokudonsa, umuntu othi ngiyayifuna into ezobamba imali ekhadi ebhenki lami, ezobamba imali ku-wallet wami, mayifika imali ifika ihlale kahle ingalokho inyamalala ungaboni ukuthi iphelele. Le khombo eyakho kodwa okuningi sikhuluma efonini. Ngiyacela abantu bengu-WhatsApp abaningi bayayazi ivoice yami futhi bayazi uma bekhuluma nami directly. Mawuthi awukhola futhi ukhuluma nami video call wenze short uxoxa nami kodwa mase siyilungisile indaba ukuthi ufuna ikhombo mase sifanele sikhuluma indaba ukuthi ke wenza njani ukuze ifike kuwena. Usuka ngo-video call, usuka ngo-WhatsApp call, usuka ngifonela futhi sikhulume mina nawe sikutshela ukuthi imisebenzi usebenza kanje. So ngiyacela mbukeli wenseso TV1 silungise lokhu kusanesikhathi, inyanga nje obiphelile nje abantu abalungise ayilungi imizi ababe nemali abantu abawine mebegembula. Ngiyacela ke mbukeli wenseso TV1 wenze lokhu usanaso isikhathi, ikhombe sakhona kodwa iyahamba abantu bayithatha until ividiyo elandelayo. Siyabonga.